abantu bangaze bethuke ngoba yinto abaqala ukuyibona le kulesi sizukulwane esikuso njengamanje sokuthi kube khona isilo esingenayo esihlalweni sikade sikhona esinye sasesebuza siyaqala ukubonisa ngazi ukuthi yinto kanti awuthina esiwaziyo umlando nesunakayo asethuki nje akudika izinenqulo yinto ehlala ikhona vele le uma ngabe kusuhlalisile esisha kuba khona imbanga nazi nje indawo lapha neGingindlovu kweSkamroza kuze kube khona igama elithi Gingindlovu namhlanje ingoba lapha isilo ocethwayo sathi siginge indlovu uma ngabe sesinqobe umfowabo umbuyazwe kaMpande empini eyikhona lapha yayindonda kusuka sase sithi siginge indlovu ngoba wayibizwa ngendlovu elihlonti ibongo zakho wayibonga kanjalo ngoba kokuyisigaxa sensi eyayindi lapha phezulu inamahlombe esabekayo kuyisigaxa sensizwe wayesethi uginge indlovu kwakhona leli gama elithi ginge indlovu ngoba uZulu wayehlukene phakathi kwalo impenkulu lapho engakazibonwe laba mnyama iZulu la nje uthukela lagcwala ngoba impi nje yakwazwa isigwazwa yilo uSuthu seluhambisana noMandlakazi bayoyiphosa phakathi lapha emfuleni lapha uthukela amabutho amaningi amuka nothukela ebulawa lapha yana igqoza ezazingabalandeli bakambuyazo ezazinamandla ke futhi nokho kwaba impi eyinkulu eyesabeka leyo kwaba kuhlungu ukubona lapha umlando uqopheka kabuhlungu kanje yana izingane zenkosi zilwa zibanga ihlalo sobukhosi kwakhona abantwana benkosi uMpande abasalayo kuleyo mpi abaningi okubalwa kubona noma Ntatashiya abasala kuleyo mpi ababengasohlangathini lapha lomntwana umbuyazwe ngenkathi impi ilwa ngakho ke lokho esikubonayo akukusha kuze kube khona lesiyasisho lesithi uyadela uMakhasana oyibona engqibulana kwakade kusho sona isilo sakwaNodwengu silumpande ngoba sisho enye induna zaso uMakhasana owayekade ekhona kuleyo mpi ukuthi uyena odelayo ngoba uyoyibona izinyathi sengqubulana esho leyo mpilo kwasuka isakhe sithi kuyodela uMakhasana saqala lapha umlando ukuthi akaze ngingabikho umbango mangabe hlala isilo esisha namanje loba isilo sisehlalwe nje imbanga ikhona umlando uyaqopheka siyoxoxa nezingane zizoxoxa ngokuhamba kwesikhathi yosesizwe ngicabanga ukuthi kuZulu wonke nasemhlabeni wonke jikelele usuku lolo kufanele liqoshwe emlandweni ukuthi ngalolu suku kwaba yilapha ingonyama emva kokukhothama kwengonyama yethu ebese siyikhonze ngazathi ayikudlula emhlabeni bese kuzothi ke namuhla kube ukuthi umzukulu wamakhosi ozalo weyisisilo esikhotheme okuyingonyama wesiZulu kuthiwe ungena esibayeni usuku lolu olubaluleke kunazo zonke insuku ezake zabakhona ezolwasho ukuthi singabala ngokwamakhosi ukuthi amakhosi mangake noma sihlehla ukuthi ilezo insuku yena wengeza kulolu suku usuku konjengalolu lumukelwa ngisho ngaba senhlabathini asebalala ngoba njoba babelwa empini koSandlwane koNcome babefikela ubukhosi befikela isihlalo befikela izwe laKwaZulu uma ke uvuka inkosi nakule minyaka bayajabula okhokho bethu nobaba mkhulu ukuthi kanti ababe kulwela akucimanga ngisho abelokhu babefisa uba kucime ngakho ke usuku lwanamuhla kusukela izolo kube namhla kube kusasa njengoba izolo uqophe kumlando engithi mina ungwesithathu ngokwazi kwami umlando ingonyama ushake yabulala ilembe isekwamthetho yabulala ibhubezi njalo ibhubezi ingonyama uBhejana ebulale ibhubezi eGazankulu namhla ke nale ibulale ibhubezi okusho ukuthi nje lempela sonto noma lezi insuku esikuzo zinsuku ezibalulekile emlandweni nasesizweni neziyobaluleka uma ngabe ninibasha niyoyiphinda phinda ukuxoxa ngazo ngoba zisho lukhulu ungena kwengonyama esibayeni kusho ukuthatha amandla amasha wesizwe nokuthatha amandla amasha obukhosi ngoba nobukhosi buqala kabusha namuhla sibonga nje kakhulu ukuthi sibe ingxenye yalolu suku mfoka khathidi.